Boss. Kwenzakalani kanti la? Ngibona nemehlweni smile sicele kuso ngamalanga wami. Yena unjani sisakho? Sisam right. Yeah, all right. Ngoba ngimfunele therapist. Okay. Yeah. Masilela, mara Maphosa lo sibizeleni engaka mara. Hey, asazi usibizeleni. Akabambi nesikhathi uMaphosa. Hayi, hayi. Khona usitshela ukuthi ufuna ukuphatha Kade la. Hayi, Kade la. Sijame ngoMaphosa. Funa ukubona isithando sami, yeah, eMpumalanga. Ngifuna ukubona ulavi wami, yeah, shona malanga. Ungabayeki basixabanise, yeah, wena malanga, wena malanga, wena malanga, wena malanga. Ngifuna ukuba nawe, yeah, wena malanga, wena malanga, wena malanga. Ngifuna ukuba nawe, yeah. Ngiyakuphathini nja. Into lokufanele sihlangane mntanami. Ngitshela mina nisibamba. Namhlanje sesila. Balekile la. Baphi? Kwenzakala? Inja. Yenza ninja. Akuphethe thini ikhanda bekalindele. Hayi ntwana lasekasi bakubiza nkalakatha ubize sompempe sizothe halakatha re mpotsa ka bokento raba di-get down nice. Yambodla lama mbombo ma. Masilela. Sizwe indaba. Vukile. Inje kula hayi konke kahle nathi. Thini impilo mara? Ah, sekuyalina le mara sosevudle ngela phezulu. Hayi imali ingenile. Ah, konke Umndeni kahle. ukuthebelele. Thebelele idla imali ngendlela ofuna ngayo. Ya. Mm. Mayicala lotha. Khe ngisho ngize ngapho. Njengoba ubona ukuthi lapho ekhaya bangalindele ngithi funeka lo muntu uzothatha lesikhundla esiphezulu. Manje ngidinga wena ukuthi ube yi-right man yami. Uthathe isikhundla nangibatshelako lapho ukuthi hayi phela ngifuna lesitulo. Wena ubangichazele ukuthi hayi jama noMasilela. Hayi Masilela. Hayi Masilela. Ngitshelani Masilela? Ngitshela ukuthi ngifuna lesitulo. Hayi Masilela. Lalela Masilela kusola. Kunjani? Isikhundla esiMasilela. Hayi kade ngisicalile. Izwani-ke ngibona. Masilela, isikhundla esifuna umuntu onepower Masilela. Sizwe dala. Umuntu owazi abantu Masilela. Hayi wena mani Ngitshelani? uthini nje wena? Masilela wena wazi bani? Mbola angeke wafitha lapha mfana kufuna insizwa ezidala njengathi yini okwenzako manje. Masilela, mina ngazana nabantu abaphezulu. Ngazana namaminista Masilela. Wazana nabantu akutsho ngeke ukusize kulesi Mina ikadla bangalindela Masilela, ngayiphatha so ngalezi zandla zami Masilela. Ngakho sele kuyempilo kuzokiwa Masilela. Hayi Masilela. Umuntu uyangihlolela. Yo, John. Oh, baba ugogo na umkhulu ngithokozela kuvinumbi. Hawu, ugogo wami. Eh, ugogo wami. Yo. Eh, namuratako la. Namuratako. Loko munhu loyi mani. U nga ni voni kahle. Ha. Yo. Makhosi. Mfana wami. Makhosi. Ungatha amanzi. Ya mfana wami. Ngizobathi ngibiza makhosi. Ya nikubitana. La uphila swin'wanyana lo ni swi vona kahle la ku ni endleleni. Ngilalele makhosi. Loko u phalaza gazi ku fa munhu. Munhu wa koho i wena mfana wa mina. Hayi makhosi, loko ni biyela kahle u lava ni endle yini? Yo. U vulavula na mina vokokwana. U vulavula na mina vokokwani yo. Yo. Mfana me. Makhosi. Loko ni lava ku famba u xava kuku. Makhosi. U yi dlaya. Ngilalele makhosi. Teke gazi la kona. Loko u li faka manzini ma wu geza. Makhosi. Ma ya ntirhweni wa wena. Makhosi. U nga phalazi gazi. Makhosi. Hayi ngikuzwile makhosi. U to fa munhu mara. Loko u endla loku ngo ku byela kona. U ta vuya wa kele kahle. Makhosi. Mthoko. Hayi ngikuzwile makhosi. Khani ma. Hey Hlambu. Ndruli. Ekade sacinana mani mfowethu. Impilo injani lapho ngakuwe? Nami ngitsho njalo mfowethu. Impilo sekuncengancenga kwezinye izinto ngeke ngikutshele zona, ezinye izinto sezifuna ziphelele kiyo. Hayi kuze manjalo mfowethu. Kesidlule lapho silise indaba njani eziningi mfowethu. Nayo indaba iyasala mani mfowethu. Hlangabezana nenkinga eserious mfowethu. Hlezi ngizibuza ngiziphendule ukuthi mara kwenzakalani le phambilini. Uzibuza njani ngikhona mfowethu ngoba uyazi kwezinye izinto sihlezi sizikhuluma swethu. Qala. Wangathi ngaphandle. Nasi ikhoshi sengiyabuza mfowethu ngoba uMaphosa angayihola igadla lengane impela. Maphosa. Nokusola. Ngiyala. Umbodla yena. Umbodla. Maphosa. Nokusola. Ngiyala. Thuta ngike basola bona bethuna. Umasilela. Ngiyala nalapho ngizwa mfowethu ngithi ngiyala. Awuboni kanti kahle kahle indaba le ifuna ukuyaphi. Ifuna ukuyaphi? Thuta wena Mahlangu. Uthi now ufuna lesilala nawe Mahlangu. Hayi. Satshisa lesitulo, satshisa lesitulo, satshisa lesitulo. Sinora. Maye wena uthini? Ngithini? Uthi ngoba labo ke nje uthi kuyokhwela ubani? Sekusele ba? Ube-expecte ba? Mina. Ungatsho njalo Hlangu. Mina. Nduli. Nduli. Ngitsho njalo. Hlangu, mina lesitulo ngiyasisaba. Abantu abaningi bafile phezulu lesitulo. Manje ngifuna ukubona ngife. Hayi, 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 hayi. Ngiyasisaba lesitulo mina. Siyashisa lesitulo. Akusinto yokudlala lapha. Wenza ufuna ukuphatha ikati bengalilele into enjalo. Uyindoda. Ngiyakuzwa. Uyindoda. Ngiyakuzwa. Lesitulo sihlanganise. Urelax wobiphona. Ya ne. Eh. Mara jama yasikosele ngenzeni. Ke ngidla amathambo engcono. Ngihlalele phasi indaba le kwenzakalani. Ubuya ngitshela amathambo engqondo. Ayikho into ekumele udle ngayo amathambo engqondo. Ayikho into ekumele udle ngayo amathambo engqondo. Thatha lesitulo uhlale sibheke. Relax. Angifuni ukufaka umndeni nami engcupheni. Khuleka we. Ke ngidla amathambo engqondo. Ubona kwenzakalani. Asinisi indaba leyo. Sipumzi. Sport kwenzakalani lapha ngibamba. Kongitshela ukuthi uphatheni indaba ezimnandi. Indaba eziningi khulu. Ngeke sizixoxe nje phela. Akusinakho ukuqabula nje. Oh, umcabula. Ngathi usele watsho. Mara nangathi uzokucabula la kwabo. Mara uyazi ukuthi ngeke lapho kanti. Hayi, hayi. Hlambu. Hi, B. Nganami, unjani? Ngikhona. Ngicela ngibuza wena after the whole thing ekwenzakaleyo. Yeah, Jim, yazini, yazi. Mara ku vele bengekho right mara manje ever since bengithole therapist sengcono yazi. Okay, ngiyajabula ukuzwa lokho. Uhlale wazi ukuthi ngikhona for wena. Oh, thank you Chomami. Mara yazini into engangiphathi kahle yazi into eshiwe yikidnapaleni. Yini lokho utheni? Uthe ubaba misigebengu and then mina ngibhadalela izono zakhe. Hayi shomi. Angicabangi ukuthi bekatsho anything that deep. Ngicabanga bekakuthusela nje yabo. Oh, okay, if you say so. Ngiyavuma ngingene enhloko. Okay. So, hamba nesigela. Yo, Shomi, ungekho. Ungabhori ni. Yabazi abanye emva kwethu. Oh, uyangazi vele musi mina ngiyarokha-ke vele manga. Alright Mpilo, ngivakatshela kuwena kesi izindaba ezimnandi angizange nazo. Ah, babuntuli, indaba ezimnandi anginazo. Sekungilapha nje ngifuna ukuthokoza ukuthi babuntuli manorho sihelebhanile sabambana nomphakathi. Mina ngijabulise khulu vele. Wenza into ehlula amadoda amakhulu. Ngijabulisile. Ah, nokho lokho kuyangithokozisa. Alo babuntuli, into engiletha la namuhla ukuthi babuntuli mani. Angazi ukuthi babuntuli mani. Yazi babuntuli njengoba nawe ubona ukuthi ngimsanyana ozizamelako babuntuli. Nokho amandla nginawo babuntuli mani angazi ukuthi bongangizama ngomberego nyana. Umsebenzi ufuna umsebenzi onjani? Mningi umsebenzi. Wena khuluma lapho Mpilo. Ufuna umsebenzi onjani? Babuntuli noma ungaba ijobho enjani babuntuli ngikutshela ukuthi noma ngaba i-garden boy ngithelelele la ngaphandle kwakho babuntuli. Neje umsebenzi babuntuli. Thithi uma ngakufaka entwaneni zami ungakhona ukudlala intwana zami ibhola. Ah babuntuli ngakhona babuntuli. Ngakhona babuntuli. Njengoba ubona nawe ngiyikakaramba nje nginamandla. Ngakhona babuntuli. Ngiyakuzwa Mpilo. Ngiyakuzwa. Ke sibone ukuthi uyathembeka na. Ke sikubone ukuthi uyathembeka. Eish. Ah, singathusi. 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 Ungibona nginje nginginikela into eningi. Into engiyizo intwana zami eziberega ngazo. Mangikhuluma ngabo jukebox. Mtshini okala ngemali. Lapho mtshini okala ngemali. La siberega imali. Mtshini okala ngemali. Asiwuberegisi masitakiwe, asiwuberegisi noma kuphi. Ah babuntuli. Nokho ayingithusi yona babuntuli. Umsebenzi babuntuli khona uzokusebenza. Uthi mina ngikuthemba. Ya ngikuthemba babuntuli. Alright. Ngifuna nasi babuntuli. Nasi. Ngifuna ukubona ukuthi uyathembeka na. Ya babuntuli ngangithemba babuntuli. Nedi umngane wakho angazi. Ah babuntuli khululeka lapho babuntuli. Bawa nedi umngane wakho angazi. Akunamuntu ozokwazi babuntuli. Uthi mntwanami ngiyamthanda nomalanga. Iye. Nomalanga uthanda ukuthi ngiyabathanda. Iye babuntuli. Angifuni ukuthi kusasa batsho songena ngapha ungibhekizele umndeni. Yabo. Nami ngiyakwata, hayi ukuthi angikwati, ngiyakwata. Ngeze babuntuli. Ngeze babuntuli. Nje ngifuna wena ukuthi ugese ukuthi ngijabulise yini. Thola umsebenzi. Yeah, sipho sami emall. Yeah. Yo, sithando sami ujabule njani baby? Serious? Ah, sithando sami. Yazi into engikuthoma ukuyenza yini? Nge-first payment yami ngifuna ukukuthatha uzokuhlala nami. Serious, ah ungawari ukuthi ema lakho ngizokuringisana naye sibe great. Hayi, uyazi ubaba. Ah baby ngiyadlalela baby ngiyazi vele ngikuvuma. Kumele ngi-investe ngisave imali yabona. Ngikuthathe kahle ngendlela e-right senze amasiko ngilobole khanye ngizofaka. Ngiyazi indlela e-right sithando sami.